How's it, Pops, guys? Doing right. Oh yeah, Mbaspan. Hi, bye-bye. Bye-bye. Mkungundlova kusekhona inqwaba yabantu basaqhubeka nokuhamba njengamanje. Amabhasi lawa azobathatha basebaningi abantu abakhona. Angeke baphele bafowethu abantu angeke baphele abantu amabhasi engafikanga kufanele kube khona amabhasi. So impahla lezi ezigcwele la phansi ezinye kodwa basazoyithatha mase bengena emabhasini. Angithi khona nezizosala la abanikazi bazo bahambile impahla. Yeah. Hayi ezinye abanikazi bazo bahambile ukuthi ke kwagcwala amabhasi so kwaphoqeleka ukuthi bayishiye. Oh lo akekho namhlanje. Yeah. Okay. Yo. Yeah. Zonke lezi zinto lezi. Yeah. Sathina kanjalo nje sathi nje ukuthi hayi kungcono singahambe. Nina ke manje. Sakoloza vele nje. Ngasho ukuthi ayikho inkinga. Ngingabhekisa kakulina ayikho inkinga. Izolo kanti sikoloza nje. Yeah. Inkinga ngikuthi ba ngeke sihambe emakhaya singaphathanga lutho. Yeah. Izingubo zethu mase zibambile kahle ukuthi sigibele ngazo ke sihambe sizombatha mase sifikele emakhaya. Yeah. Lutho. Manje izona lezi egcwele la njengamanje. Yebo. Yeah. So ubani lo othi shiyani impahla? Lo sebeke emakhaya. Yeah. Okay. Kodwa kuyathembisa namhlanje ukuthi nizohamba. Yeah. Okay. Yeah. Uzofika ungena lutho. Yeah. Kodwa ke awazi sebeba ngakho sebehambile manje amabhasi ekseni. Izolo ahamba ngakho ahambile izolo. Yeah, more than 20. Oh. Ngoba namhlanje bathe more than 20 amabhasi. Njengoba saqhamuka nje lapha ezantsi. Bathi saqhamuka amanye. So kodwa asithembe ukuthi kuzohamba kahle madoda. Kuzohamba kahle. Nina nifike nini la? Ngifike Friday la. February. Okay. Kodwa lana ke la ecampini nafika ngolesingakhe. Usho lana? Yeah. Friday. Yeah. So since Friday wonke lamabhasi ahambayo akushiya. Ngibona sikade senyakathi sibalisa lapha ya. Yeah. Ukuthi afuneka pheliphepha. Yeah. Ukuthi sihambe ngalo. Yeah. Yabona leyo nto. Sikade senyakathi babambizo lapha yakhe angawelanga lutho lapha ya. Yeah. Kodwa abantu bahabhumela nje ukuthi akhiphe. Bangahambi ngamaphepha lawa alapha ya. Oh. So lokho kwenza ukuthi ugcina ungasakwazi ukuhamba ke manje usubhalisile. Iyona kade yasibambisa ngayo ke. Okay. Anjani nizwa abafowethu ukuthi abanye babo abafowethu kade bebhalisile nje usothi kufika abanye bangene ngaphambili bahambe babashiye ngemuva. Yeah. So kukanjalo nje. Kukanjalo bafowethu. Bathi ke namhlanje kuyathembisa ukuthi amabhasi azobathatha. Anele. Njani nibona ke nje lapha ya umuntu mase uthatha impahla lapha ya. Bathi hayi shiya. Bona lo mbhemi bathi akashiya impahla zakhe lapha ya.
ngoba manje impahla zizogcwalisa loya mbhemu loya. Yambona lo mbhemu oza ngapha kuthiwa akazishiye ezinye iy'mpahla akaphathe lezi khwama ayiphethe kuphela. Ngoba manje seziziningi kakhulu uzogcwalisa ibhasi. Iyona-ke into eyenza kugcine sekukhona lezi mpahla ey'selela phansi le. Kona-ke akusho usayitsheni njengamanje, bekusho laba bangakubo la abasho ukuthi akangaziphathi. So hhayi ukuthi kukhona inkinga ekhona la emaphoyiseni la kade nabona. Yibo laba bangakubo bathi azosigcwalisela ibhasi. Ya. Bancane-ke abantu asebesele ngaphakathi. Kodwa kuthiwa maningi amabhasi azobathatha ngoba khona abanye abangale ngaphambili abakhona nabo omama nezingane abazozogibela nabo. So amabhasi ahlukanisiwe khona lawa lapha phambili. Ngicabanga ukuthi awu4 lawa lapha ya. Bese kuba khona amanye angemuva, kube khona amanye angakaveli la. Sisemarisburg ke la sikhona. Sisemarisburg, so sizosuka njengamanje seThekwini emashini. I hope ukuthi sohlangana lapha eThekwini. Ngicabanga ukuthi ngilate vele isiqalile imashi, kodwa ke ngoba kude kakhulu sokhona ukuthi sikhave siye khona. Into ezokwenzeka-ke masifika khona sokwazi ukuthi siniripothele nakhona ukuthi kwenzakalani. Sokwazi ukuthi siniripothele kwenzakalani. But-ke nje kuyiso lesimo lesi sibonakala la. Yiso lesimo sibonakala la. Ya mfana mncane. Hamba kanjani? Right? Sure mfowethu. Ni right bafowethu? Hayi ku right. Kade ngagcina ukufika la, ngizofika namhlanje. Ngagcina lesingaka Sunday. Yeah. Seku right. Hayi bekugcwele kakhulu ngeweekend. Hayi bathe ayeza amanye amabhasi futhi. Yeah, bathe ayeza. Yeah, bathe khona. Yeah, bathe khona. Ulala la? Kunzima kuyabani? Ulalanga futhi. Hayi nafika nini na la? Izolo. Ngcono khona bafika Sunday abangahamba. Abastakile. Yeah. Manje fika abanye late bangene phambili. Yeah. Eish. Yeah, no. Hayi bafowethu. Sisebenza uhamba kahle. Yeah, alright. Hayi bafowethu kuyalunga kancane ningasabi. Nanka namafoni asalile la. Shithi umnikazi wayo ishile la phansi ifoni esihamba. Nazi ikhwama khombisa ukuthi khona impahla zabantu ekhona la. Ezinye ke impahla azikakahambi. Bo mama, kunjani mfethu? Alright. Abahambi no mama. Oh, ngibona be-relaxe. Bedlela kamnandi nje. Hayi, nani niyahamba? Hayi ngiyakuzwa ukuthi ulimi lakho liqinile. Oh nina nihlalela. Oh niyadayisa nina. Oh kanti uvela umnandi. Hayibo. Ubuhlala laphi naye? Laphi? Church Street la town. Oh okay, ngiyabona kushaya inyama lapha eBraai. Okay, akusekho umuntu ngaphakathi manje. Oh okay. Hayi ke uright ngoba sekuze kwalunga bafowethu. Yeah, bafowethu kunjalo ke abantu baseSoweto. Hayi sekuyalunga bafowethu, abaningi sebehambe ngayizwa mina ibuku. Hayi kuzolunga. Hayi kuzolunga kodwa ngoba amabhasi basazoqhamuka amanye. Wabona la kuphela. Hayi bathi kuzolunga impela. Awezi ngilapha ngilethe yabuka phakathi ibuku. Hayi baningi asazophumpela amabhasi. Ulayini wodwa ibhasi nje, ulayini wodwa ibhasi. Ngala akusekho umuntu. Akusekho umuntu. Seku right. Hayi baphunguka. Kodwa abanazo ingane kakhulu lapha. Bazala labantu laba akade behamba la ngezinye izinsuku. Hayi kodwa ke akusena. Oh mama. Hey bafowethu kunzima. Yeah nabo mama bayahamba. Nanka amaplagi nakunokudla la kusele phansi. Yeah, abantu abaningi bayahamba bafowethu. Hayibo.
Kuyaphumeka la? Oh. Shaya upotsho. Hayi anginankinga mina bengizoshutha la ngaphandle. Lezi impahla ezisele la. Ezinye nisazoyithatha ngithi la. Ezinye nizoyithatha. Oh, ilezi esalayo. Ilezi esalayo. Ya bafowethu no kunjalo ke. Siyaphuma manje sibheke eThekwini. Bayosala bayibamba. Zobambe khona. Sendleleni eThekwini njengamanje. Saya kwabaningi, sakweli kaBanana. Yibo kodwa ke lapha esibashiya eMbungudlovu. IseMaritzburg la, IseMaritzburg uqedela abantu akade besele. So njengamanje uqedela nje abantu besele amabhasi ala phambi kwami njengamanje awu6, 7. Yonke la amabhasi. So sekulungile. Asihlangane emashini ke in 1 hour ngizobe sengiseThekwini.